Sanibonani. Igama lami ngumalume okuseries ebizwa nge-Uncle's Problems. Oh yebo, into engilethela ukuthi ngangena kwingozi yemoto like 3 months back. Yeah, then ke ngathola road accident fund imali engangu 10 million kanje. Oh I know, ilula kakhulu ke leyo. So ummeli wami angibhalisela uRaf, yabo. Yeah, isona zezwe nje ukuthi ngena kwi-car accident wasithi nje hayi akayisukumele nje kuse-early nje lento. Yeah, ikhona ke la ngathola khona lo 10 million. Ilapho ke phela yaqala khona yagqilaza. Yaqala lapho nje ukugqilaza le. Kwaba 2 months yini? Sibona? Hayi kwaba 3 months. Hey. Ekona zabaningi izinto ezenzeka emva kwalokho ngoba ngaqala ngathenga imoto nje ngoba iyona yokuqala nje into engayenza. Athenga i-G-Wagon yayikhosta boma 4 million kanje. Ngadideka ngemlise sengimoto odinga ngingenazi ingubo zokugqoka. Hayi ungawari ngaloyo. Angawari ngaloyo. Loyo ngamasela ngabuthi nje 500,000 yabo. Uyinike 500,000 la ngimini. Come on, so 6 million vele. So tinga. Hayi, ngeke mina ngingaziphela ukuthi malume nemali, yabo? Mina ngazi labo ukuthi malume nemali, kangazi ngempela, ngazi lutho. Mina nje ngiblank. Yabo? Awu. Uyalazi udaba. Samasana sathi nje. Zoras. Bamuthi wathuka nje nomnini wendawo sibona sivumbuwa ngeG-Wagon. Yaxaya ukuthi hayi amajita aselokishini sithini. Vumbuwa kanjani nale ntsokonsoko. Yabo? Wala ngitshela amabhodlela mina ngitshela amabhodlela ahlihlizayo. Amabhodlela ahlihlizayo boy. Yabo amabhodlela ahlihlizayo afika nathi. Bonke labo sebenze lento le bayithatha kuthina boy. Uthini ama-influencer boy. Wasitshela ngendaba zobhalkhulu. Futhi ukuzongitshela futhi ugaba ejwani futhi abozokho lezinto zeni lezenifika ngazo futhi nama-taxi and stuff. Sasifika ngeG-Wagon eqhumayo ithi bra. Ithi bra ngathi yakhula ngathi nomkhuhlane. Yebo ongitshela le moto zeni eheli. Abe sesithelekile ke bazororo fana kukazele. Kwayithela abaphathi begame. Sikanje. Awu yeah. Yalazi udaba. Mhlawumbe usuphethe ngesandla baba. Usuphethe ngesandla kanje. Ngangilokhu ngimile ngempahla zengane. Ngifuna la imali. Ngimhuphi iJostel yonke. Hayi, sesiyogqilaza. Hawu kuphela nje. Sasilosiqilazile. Silose. Sithi mowe, sithi azul. Sithi end of spade. Ngikwenza ubheka imama la box yelokhuzana. Box yani i-ice tropez. Ha. Ayinkinga kakhulu imali ayibuzwana. Ngangixoxa ngayo i-Astropels. Ngoba seyishasa down imazororo like for 3 weeks kanje. Yeah. Acatha spend aboma 3 million nje masuyi calculator. Nemfala kahlana ke uzobona nawe ubala wenze njani lapho. Kanti ngizofika ngiyuzwane mina. Batshena ungabethunyele lapha ukuthi akazwanise naye lo mfana. Hayi ke. Ngempela ngenze njalo. Imali yayisele ila kubuma 2.3 million. Ya lapha. Esaningi vele uma lawo. Ngisangagqilaza again. Ey, manje lelokho efonini ubheki mama. Now and then. Ngangilokhu ngimthiphisa unkunzana lokuthi athenge umbhede. Phela wayeselala phansi. Okuhle kwagcina yakhile iroom yakhe ngoba ngasasi ngesitali sonke endlini. Mina nje angeke. Hey, sakubheda. Into eyayidla kakhulu le mali ngizothi iyona le G-Wagon. Ngoba ngangilongifaka i-full tank bro. And ke i-full tank yakhona lapha cost buma 20,000 kanje. So yeah, yona into yangigqilaza. G-Wagon phela le baba. Lo ni test noma iveni. G-Wagon baba. Ubani futhi lo? So cha. Ngabe athi lefuthi sengiyibuza futhi futhi kusayibalini phela futhi yabo sithi kubambile encane nje futhi umile futhi yabo kuyomeka futhi ze-out yabo and then i-out ithi futhi ke sawunaka indaba zakho ngiyamangala thoyibo futhi kusula nini futhi nginaka indaba zami agcina mina ngingenazi indaba yibona yangiconfuse abantu Ke sinto egqokile. wena ngizokushaya wena nenkinga dami ngekutshela. Okay. 200k man, manje ufuna kuze nomakhelwane yena. Ase 200k. Hehehe, yaqala kuyagqilaza lento.
yabo bahle bonke abangani bakhe wasana nje seyedwa sewumsuri mara ngalo ngimtshela la ngimkhuza ngithi mina hayi bomalume wena uhlahlela imali awusahlalisele nje manje usula abangani abasha hayi kodwa ke buka ke manje abangani bakhe abasekho jampeli Kakikhona phela mina ngimtshela ka invest kodwa phela ayikandi ke vele yabo so ngiyakudlalele mina siyayithulela vala umlomo wami ke mina hey ukezo ngidlalisa nje elinye ibhanoyi ngoba hayi impela ngase ngidayise nemoto manje hawu lamba shwi bhanoyi nemali gone ya ne ila ngabona khona ukuthi hayi imashili mali kumina batshela mama awuyazi ngusozi mali sawuqinasa